Umbiko niyethulelwa igatsha lezokuhlelwa komhlaba okusezingeni eliphezulu elisebenza ngaphansi komnyango wezokuhlelwa nokuthuthukiswa komhlaba wenganyelwe umkhandlu weTheku. Lo mbiko umayelana nokubuyekezwa koHlaka lukaMasipala olungumhlahlandlela wokuthuthukiswa kwezindawo phecelezi iSpatial Development Framework. Inhloso yokwethula lo mbiko ukuthi sinikeze umphakathi waseThekwini kanye nabo bonke abathintekayo nabafisa ukubamba iqhaza ekubuyekezweni kwalolu hlaka ukuthi baphawule noma balethe imbono okanye iziphakamiso esiqondene nalolu hlaka olubuyekezwayo. Nakho okuqukethwe kulo mbiko. Lo mbiko uzocacisa ukuthi yini ukuhlelwa komhlaba. Kungani silwenza lolu hlaka lokuthuthukiswa kwezindawo, uzophinda ukhombise uhla olucacisa amazinga ahlukene ohlelo lomhlaba. Uveze nokuthi imi kanjani inqubo yokuhlela SDF nokuthi obani abathintekayo kulolu hlelo. Uzophinda uveze ukuthi izihlukaniswe kanjani izizinda zokuhlela eThekwini phecelezi ama-Spatial Planning Regions. Bese ubonisa ukuthi ngokohlaka lokuthuthukiswa kwezindawo, idolobha kanye nezindawo ezakhele iTheku, sifisa uzibona sikhula kanjani. Lo mbiko uzophinda uveze kabanzi ngocwaningo lwesimo semvelo oludingekayo uma kuhlelwa izindawo. Khombise izindawo ezibekwe phambili ohlwini lokutshalwa kwezimali, uveze izinselelo zokuhlelwa kwezindawo zasemakhaya ezingaphansi komkhandlu weTheku. Uzobe ukhombise izikhathi ezibekiwe ezisemthethweni zokubuyezwa kwe-SDF nanokuthi yini ebuyekeziwe kulolu hlaka phecelezi i-SDF luka 2021 kuya ku 2022. Kuyini-ke ukuhlelwa komhlaba? Ukuhlelwa komhlaba kuyithuluzi lokuveza izinhlelo zokusetshenziswa komhlaba esikhathini esifishane esimaphakathi nendawo kanye nesikhathi eside phecelezi short, medium and long term. Ngenhloso yokufeza izinjongo zokuvikela imvelo, ukuhlalisana kanye nokuthuthukiswa komnotho. Kungani senze uhlaka lokuthuthukiswa kwezindawo? Kuwumgomo wabo bonke omasipala ngokusemthethweni ukuthi benze uhlaka lokuthuthukiswa kwezindawo ngokubambisana nesigaba sama-32 somthetho wezinhlelo zakamasipala phecelezi Municipal Systems Act number 32 of 2000 kanye nesahluko sesine ingxenye E yomthetho olawula ukuhlelwa nokusetshenziswa kwemihlaba phecelezi iSpatial Planning and Land Use Management Act number 16 of 2013. Lo mhlahlandlela oyingxenye yohlelo lwentuthuko edidiyelwe phecelezi i-Integrated Development Plan. Kanti futhi yiwona okhombisa ngokucacile umbono kanye nezinhloso zikamasipala mayelana nohlelo lwentuthuko olungenzeka eminyakeni ezayo. Lo mhlahlandlela wenzelwe ukuthi umasipala ukwazi ukuhlangabezana nezidingo zomphakathi, uphinde ukwazi ukuhlonza izindawo ezilungele ukuthuthukiswa ngezindlela ezahlukahlukene. Esinye sezizathu ezibalulekile zokwenza uhlaka lokuthuthukiswa kwezindawo ukuqinisekisa ukulawulwa kokukhula kwedolobha kanye nokufeza ukuguqula kwezindawo njengoba kuveziwe esahlukweni sesishiyagalombili sohlelo lokuthuthukiswa kazwelonke phecelezi i-National Development Plan. I-SDF ke ihlinzeka ngesisekelo sokwakhiwa kohlelo lokulethwa kwengqalasizinda, iphinde ixhumanise noma iqondanise isabelo zimali nezinhlelo zomkhandlu weTheku nasekulethweni kwezizinda kusebenza kanye nezindlela zokuvula amathuba enhlalo nakwezomnotho. Ngakho-ke i-SDF iyithuluzi elingumhlahlandlela ukuthuthukiswa kwamadolobha kanye nezindawo zasemakhaya ngendlela efanele. Uhla olucacisa izinhlelo emazingeni ahlukene. Zonke izinhlelo eziqondene nokuthuthukiswa kwezindawo zisuselwa ohlakeni oluqukethe izinhlelo zentuthuko yesikhathi eside esibalelwa eminyakeni engama-20 nangaphezulu. Izinhlelo zomkhandlu zibe sezihlanganiswa zonke zethulwe kusomqulu wohlelo lwentuthuko edidiyelwe phecelezi i-Integrated Development Plan. Uhlaka lokuhlelwa kwemihlaba olubizwa nge-Spatial Development Framework lube selikhombisa ukuthi izinhlelo ezihlonziwe zingaba kuziphi izindawo ukuze kufezeke izinjongo ze-IDP. Njengoba indawo engaphansi komkhandlu weTheku inkulu, kunesidingo sokuthi uhlaka luhlukaniswe izindawo ngokwamazinga ahlukene ukuze kuqinisekiswe ukuthi uhlelo lusezingeni eliphezulu lwentuthuko lugcina lufinyelela nasemazingeni aphansi. Ukufeza lokhu, izinhlelo zihlukaniswe ngamazinga akanje. Kukhona i-SDF, i-SDP, i-LAP, FAP nama-Precinct Plans. I-SDF ke njengoba umboniso usho ikhombisa uhlelo oluphezulu lwayo yonke indawo engaphansi komkhandlu weTheku. I-SDP yona ikhombisa uhlelo oluphezulu lwendawo ngokwesizinda emkhandlwini weTheku. I-LAP ikhombisa izindawo ezahlukene ngaphansi kwesizinda
ezibonisa ukuthi indawo ihlelwe kanjani ngokwentuthuko ukuze kufezeke izinjongo zesizinda kanye nezidingo zomphakathi wendawo. I-FAP yona ikhombisa izindawana ezahlukene ngaphansi kwezindawo ezikhombisa ukuthi indawana leyo ihlelwa kanjani ngokwentuthuko ukuze kufezeke izinjongo zendawo. Ama-precinct plans nama-land use scheme wona akhombisa ukuthi isiza ngasinye singasetshenziswa kanjani. Inqubo yokuhlela ye-SDF yona imi kanjena. Silandela imithetho ebekiwe nenqubomgomo yokwakhiwa koHlaka. Sibe sesibheka izingqinamba namathuba akhona endaweni. Emva kwalokho sibe sesibheka ukuthi sifuna ukufinyelela laphi nentuthuko kanye nokuthi umhlaba uzohleleka kanjani ukuze sifezele umbono wentuthuko esisuke siyifisa. Sibeke sesibheka ukuthi yini ezodingeka bese sisebenzisa lezo zidingo ukwakha uhlaka lotshalo zimali okuqondene nokuthuthukiswa kwezindawo. Kube sekukhishwa isaziso ngenhloso yokwazisa nokubandakanya abathintekayo nabafisa ukubamba iqhaza. Isigaba sokugcina kuba ukuhlanganiswa kombiko bese uyothulwa esigungwini esiphezulu somkhandlu ngenhloso yokuthi uhlaka lolu iSDF lwamukeleke ngokusemthethweni. Obani-ke abathintekayo kulolu hlelo? Lolu hlelo lubhekelela izidingo zezinhlaka zomphakathi ezahlukahlukene, okubandakanya kuzona amakhansela, umphakathi, osomabhizinisi njalo njalo. Bonke abathintekayo kuba abangaphakathi komkhandlu, abangaphandle komkhandlu nezikhungo zikahulumeni ezahlukahlukene. Ukwehlukanisa kwezizinda zokuhlela. Uhlaka lokuthuthukiswa komhlaba kuMasipala weTheku luhlukaniswe izizinda ezine zokuhlela ukuthi inyakatho phecelezi north, iningizimu phecelezi south, imaphakathi neTheku phecelezi central, intshonalanga phecelezi outer west. Sifisa ukulibona likhula kanjani-ke idolobha kanye nezindawo ezakheleke iTheku. Sibheke ukwandisa umthamo wentuthuko esigungweni zedolobha lapho kukhona abantu abaningi, imigwaqo yokuthutha umphakathi nokubhekisisa okwenzeka ezindaweni ezisemadolobheni kanye nasezindaweni zasemakhaya. Sizimisele nangokuqinisekisa ukuvikeleka kwemvelo, ukugqugquzela ukuthuthukiswa kwezolimo nokuvimba ukukhula kwedolobha ngendlela engahlelekile. Ucwaningo lwesimo semvelo phecelezi strategic environmental assessment. Lolu cwaningo liyadingeka ngokomthetho olandelayo. Special Planning and Land Use Management Act of 2013, Local Government, Municipal Planning and Performance Management Regulations ka-2001. Lubaluleke ngani lolu hlelo lwe-SCA? Sibheka izinga lokunakekeleka kwemvelo eyisisekelo senhlalakahle yomphakathi nekusasa eliqhubekayo kanye nokuchuma noma ukusimama komnotho. Lokhu kubhekelela ukuthi imvelo igcinwe isesimeni esihle ukuze nezizukulwane ezizayo zikwazi ukufica umhlaba usasesimeni esihle sempilo. Okusatholakele kulesi sigaba socwaningo lwesimo semvelo iluku. Isimo semvelo asimile kahle futhi kubhekeleke ukuthi siqhubeke sibe manzozo uma singashintshi indlela yokwenza. Ngenxa yalokho kulandelayo, guquguquka kwesimo sezulu, ukulethwa kwentuthuko ngendlela engahambisani nemvelo. Kubalulekile nokho ukuveza ukuthi nakuba isimo simanzonzo, kodwa kukhona okuhle okufinyelelwe kukho okuqondene nokuthuthukisa kwezinga lemvelo. Lokhu kubalwa kukho ukwehliswa kwezinga lomoya ongcolile. Iziphi-ke izindawo ezibekwe phambili ohlwini lokutshala kwezimali? Kunamasu okuthuthukisa izindawo ezisondelene nezindlela zokuthutha kanye nezokuthutha uqobo. Izindawo ezibekwe phambili kulolu hlelo ilezo ezisondelene nemigudu yokuthutha iGo Durban, uC2 noC3 okubalwa kuzo inkaba yeTheku, iPinetown, uMlazi, iBridge City neMpumalanga. Kukhona namasu okuvula izindawo ezintsha nokuthuthukisa izindawo ezisafufusa nesisanda kuqalwa. Izindawo ezibekwe phambili kulolu hlelo ilezi: i-Aerotropolis, iConopia, Cato Ridge, Keystone, iHammersdale, i-Illovo South, iPort neBack of Port. Kuphinde kube khona namasu okuthuthukisa izindawo zasemakhaya. Izindawo ezibekwe phambili kulolu hlelo ilezi: iMpumalanga, KwaXimba, iNtshanga, uMzinyathi, uMbumbulu noMnini. Zikhona-ke izinhlelo ezivunyelwe zezindawo esezivumeleke ngokusemthethweni. Lezo zinhlelo zibalwa ukuvuselelwa kwezindawo zasemalokishini,
ukuvuselelwa kwezizinda zamabhizinisi noma ezindawo esemadolobheni, ukusekela intuthuko egxile kwezokuthutha, ukukhuthaza ukuthuthukiswa komnotho ezindaweni ezahlukahlukene, nohlelo lukahulumeni kazwelonke lokusheshisa kokufaka kwengqalasizinda ezindaweni ezisondelene nomgwaqo ongithelawayeka, phecelezi u-N2 no-N3, ngenhloso yokuheha izimboni nokusimamisa umnotho. Izinselelo mayelana nokuhlela kwezindawo zasemakhaya ezingaphansi komkhandlu weTheku. Ilinganisela ku-68% indawo ethathwa njengamakhaya kuMasipala waseThekwini. U-80% kule ndawo ethathwa njengasemakhaya ingaphansi kobuholi bendabuko. Indawo yasemakhaya ikakhulu igxile ekusebenzeni njengendawo yokuhlala kwabantu, bese kuba nezindawana zezolimo ezigxile kwezohwebo. Izinselelo ezikhona-ke ilezi: ukwanda kwesibalo semizi enamagceke amancane, ukulawula kamasipala ezindaweni zobuholi bendabuko nasemakhaya okunomkhawulo, ukufakwa kwengqalasizinda kuma-rural nodes, nokungacaci kahle kwendima kamasipala ezindaweni zobuholi bendabuko. Izikhathi ezibekiwe ezisemthethweni zokubuyezwa kwe-SDF ka-2021 kuya ku-2022. Lolu hlaka lubuyekezwa minyaka yonke. Uhlelo luma kanje: ngoJulayi kushicelelwa isaziso sokwamukelwa kohlaka ngokusemthethweni. Ngo-Agasti kuqala uhlelo olusha lokubuyekezwa kwe-SDF. NgoSepthemba kubhekwa izincomo neziphakamiso ezivele kuNgqongqoshe wezomnyango wezokubusa ngokubambisana nendabuko nezindaba zomdabu. Ngo-Okthoba sixoxisana nemikhandlu eyakhelene neTheku, siphinde sithole izibuyekezo zemikhakha yemikhandlu ehlukene. NgoNovemba kuqala uhlelo lwesabelo zimali. NgoFebruwari uhlaka olusalungiswa lwethula kwisigungu esiphezulu somkhandlu. Kubuye kuthi ngoFebruwari kuya ku-April kumenywa izinhlaka ezahlukahlukene zomphakathi okubandakanya kuzo amakhansela, umphakathi, osomabhizinisi, njalo njalo. Bonke laba kusuke kudingeka ukuthi baphawule ngohlaka olubuyekezwayo esikhathini esiyizinsuku ezingama-60. Ngo-April uhlaka sibe sesilithula kumakomiti omkhandlu nakwezinye izinhlaka ezahlukahlukene. Ngaye futhi u-April uhlaka lihamba luyocutshungulwa umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu, phecelezi uKOHlaka, kanye nomnyango wezezimali, phecelezi uNational Treasury. NgoMeyi isigaba sokugcina kuba ukuhlanganiswa kombiko bese kuba ukuyothulwa esigungwini esiphezulu somkhandlu ngenhloso yokuthi uhlaka lolu i-SDF lwamukeleke njengokusemthethweni. Ukubuyekezwa kwe-SDF ka-2021 kuya ku-2022. Nakhu-ke okubhekiwe kulesi sibuyekezo sohlaka luka-2021 kuya ku-2022. Kuye kwabheka izindawo ezihlonzele ukwakha izindlu, umbiko ngohlelo oluhlongozwayo lokuhlela ngokudidiyela, phecelezi i-District Development Model, izinqubo zokusetshenziswa komhlaba ezifingqiwe, ukuhlaziywa kwenqubo yokuhlela umhlaba ongaphansi kamasipala wonke, phecelezi wall-to-wall scheme, uhlelo lokuqondanisa isabelo zimali neminyango eyahlukene ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi yonke iminyango ikhuluma ngazwi linye, nokucubungula izindlela zokulwa nobungozi bokuguquguquka kwesimo sezulu. Imininingwane yokuxhumana. Ukuthola eminye imininingwane, siyacela ukuthi uvakashele leli kheli elibhaliwe le-website, lapho ungathola khona umbiko ogcwele ngohlaka lwe-Spatial Development Framework kanye nohlalo zonke izinhlelo ezivunyelwe izindawo ezingaphansi komkhandlu weTheku. Ungakwazi ukuxhumana negatsha le-Strategic Spatial Planning Branch kule nombolo 031 311 7450. Imibuzo kanye neminye imininingwane ingaqondiswa kubaphathi bezizinda okungu-Ashina Ramlotan ophethe i-Central Region kanye ne-South Region kanye no-Emmanuel Litebele ophethe i-North Special Region kanye ne-Outer West Special Region. Siyabonga.